uthisha ofundisa ingane za grade R o A E I O U mara station sizofuna umuntu wethu namhlanje akufanele ukuba uthisha o bekwe yini la uzolweni Asuyiqoqa zonke indaba zigidle kanjani zokuthi ngize ekhaya ngizobona abasemzini Singakwenzelani ngifuna yonke le yakho belapha yonke nje ngoba nje mhlawumbe ubo-10 so 647 ozokhokhwa wena cha khuleka mntana sizowakhokha hamba nje imoto esizowaletha mawami vele kumele niwukhokhe ngoba namkwelete ubaba nini ingisize-ke angifuni uhlala isikhathi side la time is money sambependa Yeke uzolitha kuzoshesha. manje uzoyivumela le ngane yababa isenze kanje baba uyazi ukuthi mase kuthi uyabalisa labantu sakho Ibona ke le nonsense. Yenza umfowenu. kodwa baba le ngane iyadede ehlisa umoya mbali vele nje sigobisa amakhanda phansi sibone ngathi asiboni lutho zizohamba lezi zinto zihambe zoqola kwenye indawo sokhathala